Mangena ngeke kawubhala inkondlo ndoda. Anginakuzilwela, anginamandla okuzivikela, ngineshoba lokuziphungela mangizikhalela. Ungishayelani, ungibulalelani, anginamandla okulwa nawe. Iphimbo nginalo lokuzikhalela mangishwelezela, inhliziyo ilitshe uyithathephi, wena ulivaka kabi, ungishaye kanjani noma sengilele phansi. Ngiyavuma-ke zifa ngamvunye, bona-ke abantwana bethu bebenzeni. Benginacala beshayeleni izinswelaboya khulumani, bengenamandla nibadlungule kanjani. Emva kokubalala ngokungenazivumelwano nibese nibabulala nina ningamadimoni uqobo, nibashiye bedingilizile bebanda bevule imilenze, nikhohlwe ukubalalisa ngentombi ongenani. Vele-ke abazange belala ngokuthula abantwana bethu, belale bekhala. Malume baba, izwi uyanglimaza, isililo sabo kanisizwanga. Kanibalalelanga senibuswa ngamadimoni, nidiliza izinkanuko zenyama. Amadoda akhulumani kanti igama ubudoda akuchazani. Mina ngazi amadoda avikelayo, ngabe lolu khuve ethu olunibusayo liyophela nini, mhla zingaki, kunini lapho niyoqonda ukuba singubuhle bezwe, izimbali zesizwe. Naloku ijele kalisenamsebenzi ngoba nabangena kulo sebephuma bejabule, sibona ngakho ukuthi bephuma emaqede benza okufanayo. Naloku ijele selasikhalela manje. Lithi ijele mina senginokugcina imiphefumulo yamadoda angakufanele ukuphila. Lithi ngiyamkhumbula umfethu usigwebo sentambo, yena wayengisiza ukubulala amadoda kamina engiwazondayo. Lithi ijele ngike nganizwa-ke ningifanisa nendoda malibheka isithunzi sami. Lithi mina ngowesifazane anobona ngokwazi ukugcina imiphefumulo yabantu abayiziyinkulungwane. Okubuhlungu bayangilala lapha ngaphakathi, anobona ngawo amadoda mesilala nawo odwana. Lithi odlongolile nobulelo wesifazane zenimsize ningamlethi kimi, myiseni kwagoqanyawo kwamina ngimdinga ngoba nake miyofika enze okufanayo.